Lezigeze indaba zo-1KZN TV ifundelo samkeliswa kaNqulunga ngikubingelele mbukeli yasikubhekeleke ehamba phambili usuku namhlanje. Zizoqina ezokuphepha kwelikaMthaniya kucijwe amabutho eMdoni kanti ke isililo kushona imeya yaseNkandla. Kuzotshalwa ke amaphoyisa ezindaweni zasemakhaya kakhulukazi ke lezo eziyizinda zodlamelo esigodi kanye lemndeni kufaka uNongoma inquthu umzimkhulu nezinye ukunqanda ukubhebhetheka kwazo. Lokhu kuvele ke sithangameni nabezindaba lapho Ndunankulu esifundazwe uThamsanqa Ntuli ethuleke izibalo zakamuva zobugebengu esifundazweni waphinde ke wadlulisela izimoto ezizolekelela amaphoyisa esifundazweni ukulwa nobugebengu. Njengoba ngesikhathi samaholidi kwanda izimpi zesigodi eseyivele zidlalube eindaweni ezifana noNongoma, uNdunankulu wesifundazwe iKwaZulu-Natal uthi ke bazotshala kakhulu abakwaZidlo ezindaweni ezikhungethwe yilesi sihlava ngenhloso ke ukunqanda ukuqhubeka nokuphalala kwegazi. We have also called for increased police visibility at areas that have been engulfed by deadly faction fights in our province. We are aware that many might see this festive season as an opportune time to coordinate revenge attacks, as many have returned to be with their families during the holidays. A special focus will be on the areas mainly affected by faction fights, including Nongoma, KwaNqulu, Inquthu, the Loskop Escort, and St. Paul at Mzimkhulu. This is to ensure that there will be no loss of lives as a result of faction fights during this festive season and beyond. Ngokusho kukaNdunankulu, amacala afana nokuzama ukubulala, ukushaya ngenhloso yokulimaza namanye akhuphukile kanti ke awokubulala, ukubamba inkunzi kanye namanye athe ukwehla. Umkhuzo wamaphoyisa esifundazweni uthi ke bakhathazekile ngokuthi iningi lobugebengu emphakathini buhlelwa yilabo abagqunywe emajele nokusho ke ukuthi ke kukhona lapho kushoda khona. Ukulimala kwamaphoyisa kuyona into esiyithandayo samaphoyisa kanti ukulimala komphakathi nje uwonga asikujabuleni. Ke kube kumiye ngoba sithi sisebenza bese sihlangana nalabo abangazimisela ukuthi babeke ikhali phansi mangabe sesifikile. Uma sebethatha ikhali ke sebelwisana namaphoyisa ke kufanele silwe ngoba sisempini. Kuba kubiye ngoba ngesinye isikhathi nathi siyalahlekela uza kwethu nomphakathi nawe lahlekelo ngenxa lobugebengu lokukhona. Ukusiphatha kambi kakhulu samaphoyisa ukuthi iningi lobugebengu esibhekene nalo njengamanje lwenzeka ngaphakathi ejele kulabantu sebeboshiwe. Bathi behleli ngaphakathi ejele bebekhuluma nabantu abangaphandle bebathuma ukuthi abahambe bobulala baqedwe ubufakazi bamacala abo noma babulale noma ubani umuntu ababona ukuthi uyimbangi kubona. Ikakhulukazi laba abadayisa ngeyobisi lezo into enjalo. Kube sekunikelelwa umbutho wamaphoyisa akwa-SAPS ngezimoto ezingama-36 zenani lika 14 million amarandi ngenhloso kuba ke akwazi ukuphendula lapho edingeka khona ukulwa nobugebengu. There can never be enough vehicles, but at least it's a move towards the little contribution we are getting is going to go a long way in helping us to fight crime. So we can give assurance to our citizens that with these vehicles and other vehicles that we also have in our warehouses that we'll be giving out to the rest of the colleagues out there, they are going to help us to fight crime and we'll be able to assist our clients. And it's only a matter of a phone call for the police to get into you. We don't necessarily have to be traveling to the police station all the time. Indabeni ze-1KZN TV kube umkhona Mvubu ngesethekwini. Kucijwe kamabutho esigodi ezahlukene endaweni ngaphansi kwamasipala uMdoni kwisizwe sakacele. Inkosi esizwe sakacele uMthokozi Sicele uthi lona ke ngumcimbi oqala lapho ke behlanganise khona amakhosi angaphansi kwesifunda uku kanjalo ke namabutho kuzowacija ngokubaluleka kokuhlonipha nokusiphatha. Undosi uthi ke kubalulekile ukufundisa izingane zabafana ngokubaluleka kokuhlonipha ukuze zibe ngamadoda aqotho akusasa. Amakhosi angaphansi kwesifunda uku ahlela umcimbi wokuqala wokucija amabutho ngokubaluleka kokuhlonipha usiko kanjalo nokuhlonipha. Lo mcimbi ububanjelwe kwisizwe sakwacele eMdoni ogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Kanti inkosi yakulesizwe ithi bakubone kubalulekile ukuzocija amabutho nezingane zabafana ngokubaluleka kokuhlonipha. Uku namhlanje sihlangene ngomcimbi wokuqala ukwenzeka ngaphansi kogwini okuwumcimbi wokucija kwamabutho esimisele ngawo samakhosi
ukuthi sikwazi ukuthi sifundise ngawo intsha yethu ukuthi ikwazi ukuyiphatha ngokwesintu ngoba esikhatsini esiningi sike sibone ukuthi intsha yethu isalele emuva ngokwezinto zesintu. Kukhona okuningi nje kakhulu okushodayo kuzobe kufundiswa khona amabutho nentsha ukuthi ukuyiphatha kuyini ngokwesintu. Ekuwumcimbi esihlose kakhulu ukuthi bafunde kakhulu ungabe nje ukuthi senze umcimbi ukuthi abantu bahlangane kubuswe kodwa kube khona iyalo nezinto abazozithola kuyihambeli zethu ezobe zikwazi ukuthi sikhulume ngawo umcimbi. Inkosi yesizwe sakaFoto eHarding ithi ngaphandle kokubacija ngokubafundisa ngesiko baphinde babadodisa ngokubaluleka kokuhlonipha bangazibandakanyi nezenzo ezizoshabalalisa ikusasa labo. Intsha lesakhula moyibambe ngesiko wayifundisa ukuthi uma ikhula iziphi izinto efanele izenze emphakathini, iziphi futhi izinto efanele bangazenzi. Ngicabanga ukuthi lento okhuluma ngayo yokuhlukunyezwa abantu besifazane noma ingeke iziphele kodwa kuzothi ukubonakala ukuthi lo muntu ufundisiwe ngoba umuntu ofundisiwe amabutho akenzi noma yini ngeke umthole edlwengula umuntu omdala edlwengula isalukwazi ngoba uyazi ukuthi kunezinsizwa ngemuva ezimbhekile azigcinele ngokumbheka kodwa uzoqondiswa ngendlela azoqondiswa ngayo namakhosi futhi akhona. Usibalikhulu uthi ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kwakungekho ukuqala. Lezi zinto lezi ezifana njengokudlwengula abantu abadala, ukuhlukunyezwa abantu besifazane, zonke lezo zinto ukuhlukunyezwa zazingekho phambilini ngesikhathi amakhosi esanamandla. Amakhosi anetaphuca amandla kuyiwona amakhosi ayiqondisa abantu ezizweni zamakhosi. Anetaphuca amandla amakhosi zaqala izinto zavela. Ngoba abantu abasafundiseki akukho nalabo eqondiswa khona. Ithi inkosi noma igweba umuntu uma engakhokhile sekuphelile njalo ayekho umuntu ozolandelela lonto. Iphinde igweba omunye bagcina sebekhuluma abantu ukuthi hayi ngeke vele noma ugwetshiwe ngeke wenziwe lutho. So kuyona sonakala isizwe ngaleyo nto. Abantu ungayithatha kancane ukuthi inkosi mayigwebe umuntu wangakhokha nomunye olandelayo wangakhokha bese kube sengathi nje kuthulekile. Lonto iyona isizwe. Ungqongqoshe wezamaciko namasiko uthi beumnyango bayazeseka izinhlelo ezifana nalezi ezicija abafana abancane. Lolu hlelo liqaliswa amakhosi siyabona ukuthi lizoba neqhaza elikhulu ke ukuqoqa isimo sibuyele endaweni njengohulumeni ke sizimisele kakhulu ukubambisana namakhosi siwasekela nanokuthi kubuthwe izinsizwa ezisencane zibe yibutho elivikela indawo zamakhosi elivikela umuntu wesifazane elivikela imizi yoyise. Lokhu siyakuthokozela kakhulu sithemba ukuthi kuzoba naneqhaza nasekuthini kunciphe noma kuphele nje nya into yokuthi izinsizwa nabantu besilisa babuka umuntu wesifazane njengento yokuhlukunyezwa kuphele nokuthi kube khona ukudlwengula nokuphathwa kwabo kwabantu besifazane esizweni. Inyosi yesilo samabandla onke ithi kumhlaba umxhwele ukuthekela ngolwazi. Ngithandeke ngathi umuntu angaqala ukuthi ekhaya nje emndenini yethu nje thina abantu amakhosi awaqekelele ukuthi impela aliqale phela isiko ekhaya kungathi indoda izalwa nje kubo uthi wayilazi ihubo lakubo ayizazi ibongo zokhokho bayo. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesizweni sakwaCele eMduni. Alokho engene njalo kamazwe enduduzo okulandela ukudlula emhlabeni kwalowo beyimeya kaMasipala iNkandla uMbhekiseni Biyela odlulizo lekuseni ngemuva kokuqinwa ukugula ongqongqoshe omnyango ozokubusa ngobambisana nendaba zomdabu esifundazweni nomfundisi uThula Sizwe Buthelezi uthi ke amagalelo akhe ekuthuthukiseni nokusekusebenzeleni umphakathi azokhunjulwa yibo bonke abathole inhlanhla yokumazi nokusebenzisana naye. Iqembu le-IFP liqhameke ngeqhwantwala kulandela ukushona kwalowo beyimeya kuMasipala waseNkandla enyakatho nelikaMthaniya uMbhekiseni Biyela obedume ngelikabhejane. Iqembu le-IFP lithi ke lilahlekelwe kakhulu njengoba uBiyela besebenza ngokuzinikela ongapheli kuwo wonke umsebenzi uphathiswe wona weqembu le-IFP. uBiyela ubeyimeya yaseNkandla kusukela ngonyaka u2021 ethatha izitambo kuThamentulo wayeyimeya yangaleso sikhathi ngoba ke eseye ukuba imeya yesifunda uKing Citshwayo. uBiyela ke ubephinde abungunobhala wesifunda eqenjini le-IFP. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa nezindaba zomdabu kwaZulu-Natal
umfundisi Thula Sizwe Buthelezi udluliseka amazwi enduduzo emndenini emphakathini waseNkandla kanjalo naseqenjini. Uthuke ubiyela ubengumunye obenesibindi obethatha ke izinqumo eziphusile futhi ke obezimisele kakhulu emsebenzini wakhe. Ungqongqoshe womnyango kaCocta umfundisi Thula Sizwe Buthelezi udlulisa amazwi enduduzo kumndeni walowo obeUmeya wamasipala waseNkandla ubaba uMbekiseni Biyela. Ukudlula emhlabeni kukaMeya uBiyela kushiya isikhala esikhulu kumkhakha wezohulumeni basekhaya kwisifundazwe. uBiyela usebenze ngokukhulu ukwethembeka eletha intuthuko kwemiphakathi engaphansi kwalo masipala waseNkandla. Ungqongqoshe uphinde futhi wadlulisa amazwi enduduzo kuyona inhlangano lena uBiyela aqhamuka kuyona iNkatha Freedom Party. Uhlalo we-IFP Youth Brigade uSanele Zondo uthi ke banethemba lokuthi ukungenelela kahulumeni wesifundazwe nokazwe lonke kudaba lokubhaliswa kwamaspaza shop kuzoletheka uguquko kumnotho wezindawo ezingamalokishi. uZondo usho lokhu ke ungqungquthela lolu phiko ebibanjele eThekwini. Lolu phiko luthi ukungenelela kahulumeni wesifundazwe nokazwe lonke kuzokwenza kugwemeke ukudayiselwa kwabantu ukudla okubolile okuganye sekudlulwe isikhathi. Recently, our nation has been battling the hijacking of township economy by foreign nationals and the supply of contaminated food by non-compliant food outlets in vulnerable communities. I think we need to applaud the Premier of KwaZulu-Natal for his intervention in this regard. I think we'll get rid of this rot and our economy will get back to what is supposed to be. uZondo uphinde wakhumbuza uLoshu ukuthi usamningi umsebenzi okumele wenziwe ukulungisa umonakalo odalwe iANC ebisemandleni nebihluleka ukunika abantu isidingo esifanele. We call all to agree that the democracy of government under the ANC as a majority party for the past 8 years has dismally failed the people of South Africa. In all spheres of government, we are still very much at war against poverty, underdeveloped, unemployment, crime, inequality, systemic segregation, and exclusion, to mention the few. While some part of our country has been given an access to water, electricity, and road, rapid correction, government has not only delayed those needs for others, it has also left families without home, children without parent or access to proper education or any hope for a better future. Leli qembu liphinde ladlulisa amazwi enduduzo emndenini kaMeya kaMasipala waseNkandla odlule emhlabeni ngempelasonto. On behalf of the IFP, we want to convey our condolences to the Biyela family for having borrowed us, Comrade Mbekiseni Biyela, to play a role in shaping our communities in Nkandla and beyond. We will remember Comrade Mbekiseni Bernard Biyela as one of the IFP activists who we never missed in any by-election wherever it is held. We therefore convey our condolences to the municipality of Nkandla for losing the person who was the face of the municipality, leading the IFP agenda, and we also convey our condolences therefore to the IFP structures, the constituency at Nkandla, in his branch, as we convey our condolences to his family. Ngotebogo Sibisi, wezindaba ze1 KZN TV, ku channel 261, ngiseThekwini. Asithishelele eyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke imbukelo zona indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokwana kuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Zizoqina ezokuphepha kwelikaMthaniya kucijwe amabutho eMdoni kanti ke isililo kushona imeya yaseNkandla.
Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uhambele kumasipala wesifunda uThukela enhla nelikaMthaniya lapho ke behlanganise khona bonke omasipala abangaphansi kwalesi sifunda. Kulomhlangano obubanjelwe ke ehholo lasedolobheni eMnambithi kudingedwe ke izindaba zomnotho wesifunda, izindlela zokuhanjiswa kwentuthuko emphakathini kanye nokuthuthukiswa komphakathi wonkana. Kuphindeke kwahlolwa izindawo ezikhahlanyezwe ke isiphepho. Umeya wesifunda uThukela inkosi uNtando yenkosi Shabalala uthi bamukela imibiko ephuma komasipala bakhele lesi sifunda lapho kubekwe khona uqhulwini udaba lwamanzi. So izinto ebeyixoxwa ke namhlanje ama report ebesiwathola kuma department ukuthi kuyasebenzeka yini, abantu bayakuthola nokusizakala. Kuma war rooms kuya-attendwa yini, izinto ziyacazululeka na. Imapha ama-programs akhona, ithini ibudget komasipala iyakwazi ukuthi isebenziseke ngendlela efanele ingabikho imali ebuyele emuva. Sixoxile ke konke lokho kodwa kokukhulu kakhulu sifike la sithi khona siyadinga ukuthi sizoba no 2 days la sizoxoxa khona nje ngodaba lwamanzi nje uThukela. Kanti ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uThula Sizwe Buthelezi uthi kusanezingqinamba okufanele zilandelelwe eduze. Kuyavela ukuthi zisekhona ingqinamba ezidinga ukuthi zilandelelwe eduze, kodwa sinalo ithemba njengoba umhlonishwa umeya ekwazile ukuba nezimpendulo nanokuthi sisazophinde sihlangane futhi ngenyanga kaJanuary u23 and 24 ukuzobhunga kabanzi ngodaba lwamanzi oThukela, ukuthatha yonke imikhakha ikakhulukazi uThukela umngeni water, umnyango wezamanzi kuzwelonke na yonke imikhakha ethintekayo ukuthi abantu basoThukela amanzi singawaletha kanjani ngcono kubo nanokuthi silethe amanzi ahlanzekile. Kanti emva kokwamukela imibiko iphini likangqongqoshe womnyango wezokuthutha kuzwelonke umkhuleko Hlengwa uthi bazimisela ukudala amathuba omsebenzi. Esifisa ke ukusho ukuthi kunezinye izinto ezivezwe ke inhlaka zonke zikahulumeni, ezinye ezithinta ukusebenza kweziphathimandla zikahulumeni ezingenzi lokho kufanele zikwenze, nekuyinto ke esingeke siyimukele ukuthi abantu umsebenzi bangawenzi uma bewuthunyiwe ngoba lokho kube sekulimaza intuthuko nenqubekela phambili yabantu bakithi. Sizobe sesithatha ke umzila wesithathu oqondene nokuthi ke silibuke lonke uhlelo oludidiyelwe lentuthuko yasothula nemkhandla yakhona ukuqinisekisa ukuthi into eseqhulwini we-Government of National Unity ukuthi sikhanda amathuba emsebenzi ikakhulukazi intsha yakithi yaseNingizimu Afrika. Khona manjalo imeya iphinde yaveza ukuba kusakhona abantu abalimaza umsebenzi ikakhulukazi ingqalasizinda yamanzi. Lento yesabotage ayivumi ukuphela ngoba kukhona nevandalism. Lo hlobo levandalism ugcina udideka ukuthi abantu bangathi bengenawo amanzi. For instance nje lapha ezakheni kuvandalizwe elinye ithangi lethu kwatshontshwa icable. Manje abantu okuyibona abadinga amanzi angiboni ukuthi ngayibona bangaphinde batshontshe icable ezonika bona amanzi. Ugcina ususola ukuthi ngathi kukhona nje abantu abathile nje abasebenza lo msebenzi wokuvandaliza. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemnambithi. Kuqiniswe kakhulu kezokuphepha njengoba kulungiselelwa ukhetho lokuchibiyela ewadini yesibili kumasipala omsunduzi. Lokhu ke kuvezwe inhlangano eyengamela ukhetho Independent Electoral Commission IEC. Lolu khetho ke luza ngemuva kokuthi ke ikhansela le-IFP lixoshiwe eqenjini lalo kulandela ke isolo zokunukubeza ngokucansi nokuthengela izingane zamantombazane utshwala. Inhlangano ye-IEC ithi konke sukumi ngomumo ukubamba ukhetho lokuchibiyela kwawa2 kumasipala omsunduzi njengoba kuqaliwe namhlanje nokuvotisa okuyispecially. Ama-special votes siwatholile sithole plus minus 300 if I'm not mistaken. Siqalile ke namhlanje ukwenza ngo9 ekseni. With hope ukuthi sizoyivakashela yonke imizi sibathole bonke futhi aba-applyile ba-approve ukuthi bavakashelwe emakhaya nalabo abazoba seyiteshini. So ke sizovala ke ngo5 ntambama ngoba asikwazi ukuhamba bengakafiki bonke esiteshini unless kunestation la esesibone khona sebefike bonke abantu aba-approviwe sizokwazi ukuthi sivaleke khona even if it's before 5. Umdadane uthi bekuphoqa ukuba lwenziwe ngalesikhathi samaholiday lolu khetho. Sicabangela ukuthi ke njengoba kwama-holiday la besilindele khona ukuthi ngempela bazophuma abantu bazovota ngoba abantu abaningi bavalile emakhaya, abantwana bavalile ezikoleni. So ke besilindele ithena ukuthi izoba ngconywana impela njengoba kwama-holiday.
nakuba ke zibe khona ke ngcinambe ekutheni siqale si prepare ngoba akumnandi ukwenza i by election ngekhathi zama holiday. So kodwa inkinga ebesinayo ngithi uyazi ukuthi kuba khona lo 90 days ukuthi maka wakhona i vacancy nje awungapheli u90 days esingayenzanga i-election. So ke uma ngabe ubala ke umhla ka15 kwadeclarewa ngalo le vacancy ka 2. So ke sithe masibone ukuthi u90 days wethu uzophela la ku second week of January. So ke sasingeke sikwazi ngempela kwenza election ngoJanuary sase siphoqa ukuthi ngoba vele umthetho uthi within 90 days. So uma ubala from umhla ka15 October uya kumhla ka17 which is today kusho ukuthi vele singaphezulu kancane nje kwa 2 months. Kanti ePaula ngezokuphepha nokuqeqeshwa kwezisebenzi uthi konke kwenziwe ngendlela esiyenzile ke kube ngcono mangabe kuyi by election ngoba suke sinama resources amaningi kunama resources esiba nawo makuyi national election. So kumanje nje uzobona ukuthi mawuhambe ezistation istation nestation khona labantu esibabiza ngama local electoral project coordinators aba permanent kwa IEC laba babasuka kwabaphethe omasipala laba abancane abawu7 esinabo. So ke ibona aba station njengamanje istation nestation nje sinalo umuntu waka IEC permanent senzela kona ukuthi angabikhona ama mistake anyanyana mhlawumbe angaqhamuka. Kodwa ke angifuni ke ukungena kakhulu kule yale esisenkantolo ngoba thina still namanje sakholelwa ukuthi ayikho into wrong eyenziwa u-area manager ngoba okwakhe nje kwakuthi enze umsebenzi in line with i-contract yakhe. So akukho isikhumbula ukuthi kwaba yiphutha akwenzeka. So ke kodwa ke futhi nakhona ke sikhulume kakhulu no SAPS sawubuka futhi isikhathi sama elections ama mistakes enziwa u-SAPS ngokuthi babonakala bexegisa into eziningi ungafanele bayixegise. So ke basiashorishile ke this time around ukuthi ezokuphepha zizoqina akuzofana nele by election esibe nayo ngoba ku what choose ke saba nayo le by election. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Usomabhizinisi waseRichards Bay wenhlangano engenzi inzuzo iSivananda World Peace Foundation uIchwa Ramlachman Mabhekazulu uthi ke kubalekile ukuba kuhlangane zonke izizwe kukhulekele ukuze ke kwakhiwe isizwe ndawonye. Usho lokhu ke ngesikhathi ke kunenkonzo yomkhuleko yaminyaka yonke yebandla lamaNazaretha asebuhleni ngaphansi kwenkosi uNyazi lweZulu uMdodozi Shembe empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lo mkhuleko waminyaka yonke usingathwa ku12 kulonyaka inhlangano engenzi inzuzo iSivananda World Peace Foundation. Umsunguli walenhlangano uIchwa Ramlachman Mabhekazulu uthi lo mkhuleko uhlanganisa ibandla lamaNazaretha kuhloswe ngawo ukwakha ke ukuhlanganisa izizwe ndawonye. It is so important to come together as a nation, as people of all races, and what more to have Unyazi lweZulu, a man of God, be here with us. And we have a prayer day today. And what strikes me most that, you know, today we all gather here as a nation. You know, when we want to build a nation, we must come together. And we found it very profound, you know, to have Unyazi be with us. And we've seen his greatness. We've seen the way he loves his people. And he reaches out to his people, go to all communities. uMabhekazulu uphinde wanxusa ke amalungu omphakathi ngokuba kasiphathe ngendlela emgwaqeni yakuleli ngesikhathi sama holiday okuphela konyaka ukugwema ke ingozi emgwaqeni. No to alcohol. When you take alcohol, you do not drive. And we say no to bad behavior on the roads because there's so many lives are lost. Innocent lives are lost, and we find also cell phone is a major cause of road accidents together with alcohol. So we urge all communities to rally around with our government to ensure that road safety is at the forefront of every human being. Kulomkhuleko uMabhekazulu unikelele inkosi uNyazi lweZulu ngezipho ezahlukene njengendlela ke yokuveza ukubungaza usuku lokuzalwa kwenkosi njengoba bizalwa ngomhla ka14 December. Ezindabeni ze1KZN TV kubi inkosi enhle Mthembo empangeni. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazindaba zethu. Siphinde sikwamukele ke mbukelo sabukelo zona indaba ze1KZN TV sikhumbuze kube kuyizona behamba phambili usukwini namhlanje. Zizoqina ezokuphepha kwelikaMthaniya kucitshwe amabutho eMdoni kanti ke isililo kushona imeya yaseNkandla.
Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 17.84 cent emaqhathiswa nedola semelika libo 22.66 cent emaqhathiswa nopond waseBritain libo 18.75 cent emaqhathiswa neeuro igolide lona $2,654.68 cent ounce woyela ongahluzwe wona $73.91 umphongolo. Ake singene ke ngosini yezemidlalo. Qeqesho Kaizer Chiefs uNasreddin Nabi ukuvumile ukuthi ke iqembu lakhe likude kakhulu kunakulokho afisa ukubeka libe khona kulandela ukubambana kwalo neTex Galaxy emidlalweni eBetway Premiership izolo eMbombela Stadium eNelspruit. Inkundla ke ivulwe uSamukele Gabini ngegoli esiwombeni sokuqala yavalwa ke nguRanga Chivaviro ngomzuzu wokugcina. Amakhosi ke eze kulomdlalo esuka kwimphumela engahambisani nobekulindelwe ngabalandeli bawo ngesikhathi ke kuqasha uNabi waseTunisia eqaleni kwalesizini. Ngemuva komdlalo kwethe esiwombeni sokuqala konke ke kwaphikile kwesibili bazamile kodwa nakhona baqhubeka nokuyeka amathuba uqhubeke lokuthi ke kumele besebenze kanzima baqinise neqembu ngoba ke izinga labo liqhele kakhulu naleli abalifisayo. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukelekeze akuqe besiphathele zona usuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasi isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.